mncanyana kakhulu. Ngicela nje uqala ngibingelele ubuholi obukhona la phakathi kwethu. Ngicela ukubingelela kakhulu ubaba uWillis. Sithi baba ngowethu wena. Amakhomanda manje asesitha manje ubasamboni. Baba uWillis sanibona. Ninjani baba wami? Siyathanda baba. Awu siyabonga convener wethu omushaqeke. Umatekeke wa convener. Bese ke ngizocela ukuthi ngi-introduce ama-TikTokers akhona phakathi kwethu. Kukhona ama-TikTokers angekho kule list le engizoyisho. Ngisacela ukuthi ngikubalule lokho. Lo mcimbi kuthiwa uma bese kukhulumeka, okay ake ngiqale nje kutheni umcimbi uthe mangabe ubhuti ugcina insizwa ende uJZ. Matakateke. Ngisacela uze kumina baba nawe uzothi ubingelela kancane. Matakateke. Amanda! Yini esizwayo? Yini esizwayo? Yini esizwayo? Ngilethile ke namhlanje. Ngibese ngakhetha ukuthi ngizele mina. Siyazizwa yini? Siyazizwa yini? Niyaphila? Niyaphila? Angizwa mina. Niyaphila? Ingane zakwethu umacekeceke. Ngiphuma phansi kwahlabisa esigodini sasematshime emoto msike emfuni ngona ke emfuni ngibalekela amazolo. Wengane zakwethu uthe mina angisuke eGoli. Ngizekini ngilethe mina mawuhluleke ukuthi wenza okufunayo ngami namhlanje ayishuthi elinye ithuba uzolithola ngelilanga. Ngane zakwethu siyanithanda, siyabonga support yenu. Ningadinwa yithi noma siphume endleleni nisibuyise siyabonga. Uzobabingelela ngiyabonga. Gwaza mkhonto gwaza. Gwaza mkhonto gwaza. Gwaza mkhonto gwaza. Viva Comrade Jacob Zuma viva. Viva Comrade Jacob Zuma viva. Cha nje kuthiwa ngizobingelela. Ngiyazi ukuthi abaningi bangazi ukuthi multiple streams of income. Mina ke ngumfoka Shandu, Shandu kengakanani nasentendeni esandlwanele nasithela umkhonto uyahlala ethi caba bakhuluma amagwala amanyosi. Owalima insimo ilimele inyoni sibonga sathi chiyo amanyosi yena wambatha isikhumba senyathu uzulu sihambaze. Niyabasabela! Niyabasabela! Angniza. Commander's morning. Phambili. Na basebesho bethi uyababa wepelebe. Ake ngizwe uyababa wepelebe. Gwaza mkhonto gwaza. Gwaza mkhonto gwaza. Hey kuthi wasobingelele ukuthi angithi leli lizwe lo baba bethu. Elilizwe labantu abamnyama. Elilizwe lokhokho bethu. Elilizwe labantu abamnyama. Yeke. Ngiyanibingelela ke mina ngumfoka majikeleza phezulu entabamsila eMkhomazi eSouth Coast kwela mabhena enyawo. Bathi nguntombi ezimbintshele ekhoneni ngokwebala saba masokazi. Ngizonibingelela ngisazokhuluma. Sanibonani. Sizwa le evele ithi allegedly ebese yanihlebela indaba. Niyazi leyo nsizwa le ehlebayo leyo. Hayi ngicela allegedly eze ngaphambili allegedly. Viva mkhonto wasizwe viva. Viva Nyamalala viva. Viva ma TikTokers mkhonto viva. Ikamala mina nguphila kahle wakabuthelezi. Phansi emsinga abantu ubhada ashipha bamgqibela ngempama indwala zakhe imino yakhonzana ekabeleni kumshukela. Bathi pigzin ninja dog futhi ukudla kwezinja. Bangibiza kanjalo abangaziwa bafethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi
ngithola ithuba lokuthi ngibe khona la ekhaya kubaluleke kakhulu ukuthi ngibe khona ngizosho ngidoza nendaba ngize nendaba allegedly bathe ngibingelele ngicine lapho ngiyabonga Siyabonga kakhulu lapha kuwoza nendlebe ngize nendaba hayi ke bese kuzoba khona ubhuti lapha ovele nje asijayivele yena emotweni hayi akaphuma emotweni uhleze driver esemotweni sicela uThabo Piano ngicela uzobingelela umkhonto Viva MK Viva amandla sanibonani awu mina ngizosho lutho shembe ngangalahlekelwa uzuma ngangayini aphandle kaMsholozi ngangayini waze wasithanda Msholozi wasakhela ikhaya viva nqabalala viva sanibonani bayivile sanibonani viva khathamena viva awu bakithi umfanyana nje lo wasemlazi bakithi umfule ngophuza eAquili danko Viva MK Viva Kwaza mkhonto kwaza Unamanzo bulisa ngolwethu kwakhe Njalo ke jona Kamala no fix up Milano ele ID nokusanda ngizopha fix up mabondweni kwesikafaka ufakayo uthatha kandayeni emposi Sibonge lapha yana bomfana wangapha eEastern Cape sithi hayi siyabonga bese nanti ke iwele likaGodole bakithi ngicela ukunilethela iwele likaGodole uShamase bingelela abantu Jikijela mkhondo jikijela Viva nqamalala viva Alibuye izwe lethu alibuye Undongo uma wena uzima unkwali yenkosi udla mlezwe lapha kwaNongoma bafashe ngiyabonga kakhulu Hayike makhomanda ngoba nazi ukuthi lapha kuTikTok siyayisiza ima besicijana noma mangabe kukhona lapho sekwenzakalile bese sidinga laba abachazisisayo naku ngathi kudinga ngiphumela bese sidinga laba abachazisisayo laba abanesiphiwo sokufundisa bengicela uvumvum ezengaphambili vumvum uyimoto FIFA MK FIFA FIFA nqamalala FIFA macingwane FIFA sanibonani nazena bahle lihlaza cwe uvumvumu ke lo engimazi kakhulu ku TikTok kodwa igama lami nguDunga uthanda nani isibongo ngokwasikhonze kwaNongoma uthisha kazwelonke ngiyajabula ke ukuba nani namhlanje kuthiwa ngibingelele danko bese ngizocela intokazi lapha uMadu hayi ke naye ukhona lapha kanye nathi ku TikTok sis Madu ngisacela uze ngapha jikijela mkhonto jikijela ya ngiqala ipage ngibe uMadonosa bethembe igama lamkhulu wami nguMadonosa niyamkhumbula manje sengungamnguni siyangena siyakhuleka ngo 11 to 12 sikhulekela umkhonto nakuba niyabona izinto ziyajika imkhuleko yethu izwi likaNkulunkulu liyaphilisa ku TikTok umkhonto uzophila kuzokwenzeka zonke egameni likaJesu Kristu amen khona othi lapha etendeni angibizanga ngani mina sengicela ukumbiza ke bese futhi ngiyamchaza lo oza ngaphambili umntwana uNdaba Ezitha lona ke uyena okhulise lo sisokhuluma la phambili igama lakhe uNozwe ungwakaZulu manje kodwa ke ube waba wakithi ngiyadlalela nangiya ngiciphisela ngamathuba Viva MK Viva Thatha Msholozi thatha cha uyazi uNanda ngazi ukuthi ungibizelani uNozwe wakaZulu lo imember in good standing yomkhonto wesizwe ewumntwana waseNdlunkulu umzukulu wenkosi Solomon ngiyabonga Commander morning uyabona ke manje ngizocela hey insizwe ebadala abadala phaya
Esikoleni ulithengisa imisebenzi athi ngiyakwazi lokho. Without fear or favor. Nilitshela ukuthi ugodo lusho njalo lezo. Liyayithengisa libe namalist eliwahambisayo linishiye ngaphandle nina. Into engizaziyo zonke lezo. Ngiyazazi zonke lezo zinto. Sanibona lo engane zakwethu. Cha bengizonibingelela nje akukho okuningi ngiyabonga.